Thina sikuzela zelashona Loshona nendoda amadeni izolo Loshona nendoda kophela ngayo Loshona nendoda amadeni izolo Indaba ekhulunywa ke yona ke indaba ke ethinta ke iParis uzomazi kakhulu kumthandeni umfoka amanqele iningizimu Afrika yonkana uyaziwa naphesheya kwezilandle ngothando kwelemfashini ingezo ke kuthiwa yona into ngempela ke edlisayo kuze kuthiwe ke impela abantu babeyogeza kuthiwa bayahamba ke manje baya ke emdletsheni bekhomba khona njalo le koduyaza uzomkhumbula kunempahla zokugqoka zakakhanti ezidayiswa ke izitolo ke ezahlukahlukene ungene kakhulu ke nje emculweni kaMaskandi usaziwayo ama-album asawakhiphile inqwaba onke kuthiwa nje hayi ngiyakutshela ama hit by hit ngoba size siyofika kwi-hit eyiParis namhlanje mthandeni mfoka amanqele duyaza sufikile ndoda batshela ngiyanibingelela sisi uZimdola ngiyabingelela nala ibhungelisha njani kodwa umsakazo omusha ngiyabingelela abafowethu ngibingelela abalaleli emakhaya ngiphinde ngibingelela omama nomkhulu nogogo ngibingelele nezingane ezincane ikhona njengamanje zilalele umthandeni SK umnikazi weParis lo bingelelayo ke umshove enkani kwabanenkani ngindlaba ephika kamambatha sebesula amadevana ninjani siyaphila yes Kulonyaka 2023 mfowethu ukhipheke ingoma oyenze noLwandle uNkulu vele yathandwa kakhulu iningizimu Afrika yonke idlalwa zonke indawo kumanje ino 11 million wabantu sebeyibukile ku YouTube le ngoma ke ingxenye ingoma ke eqokiwe kubalaleli ukuthi ke izona ezilishumi ongakhethwa kuzo ke ingoma ke ezohlukanisa unyaka kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba olukhulu kangaka njengoba niyazi nonke siyazi sonke ukuthi njengoba ukhuluma ngendaba yengezo nje ukhuluma ngendaba yokuthi ngumuntu ushuthi wesoka uyabo ngoba ukugeza nesoka ehambisana ngizoba mfishane kakhulu ngempendulo lapho ngizothi ukhozi ngicabanga ukuthi lwayiqala njengoba layiqala luzoyigcina lona futhi into layiqalayo siyabonga kakhulu bafowethu sibonga nje uthando esilibona nisinikeza lona ngendlela nisinikeza ngayo kodwa nje impendulo yami ithi ukhozi ngoba layiqala futhi ngicabanga ukuthi loyigcinayo lona yebo duyaza omhlophe njengezihlabathi zolwandle ngaphambi kuba nje ngibuze umbuzo cha ngingacela nje ukubonga mntaka baba ngegalelo lakho kumculo kaMaskandi siyabonga kakhulu mfethu ukusimela singamaciko sifunda okuningi kuwe ngabe mangabuza nje umbuzo ube munye ukuthi mawubheka ubuka la waqala khona ungena emculweni kaMaskandi wake wayicabanga nje noma wayimagina usukuleli izinga okulona njengamanje njengoba sikhuluma nje namhlanje yebo empeleni ngingasho ukuthi ngangayicabanga ngoba lento lena mawubizela entweni thina silusa inkomo emakhaya sikhetha amathole senze konke imikhuba eyenziwa ngabafana ngangithi mangisedlelweni ngiluse umhlambo wenkomo yikababa ngibone sezizihlwele ngicula ngiphambi kwazo ngaleso sikhathi ngangibona ngusho nomuntu ekhala ngangithanda kakhulu usho nomuntu ekhaya kwaya ngokuya kwafika igeneration leyo mgqumeni nomjengiseni ngayibona sengiyibhova ke ngqo lapho ngiculela inkomo mangiculela inkomo notshani ngibona ukuthi izihlwele lezi nganginamahloni ayisimanga angangeyena umuntu nje uyabona ovulelekile kodwa kwaya ngokuya ngaze ngajwayela nje ngazi inkomo lezi ngiyibone ihleka zingahleki ngibone ijabula ingajabuli so nje ngasho ukuthi into evelayo into mawuyibizelwe kuyona iqala umncane kodwa wena unganakile yebo ngoba ngangiyibona ngilabo bantu nje ngenhliziyo yami ngiyitshela mina kodwa ngayitshela ukuthi ngelinye ilanga ngiyofika ezingeni labo mhlambe futhi ngedlule lidla ama bounce manje leli bho lidla ama bounce nginyukele entabeni phela manje nginyukele entabeni futhi ngiyabona ukuthi ngiyothi ngehla impela ngiyoba ngehla nezigwama zendoda bakithi mthandeni unama album amaningi mfethu anezingoma ezihlaba hlosile ngiyazi ngufakazi ukuthi ayikho i-album yakho engenayo ihit ngifuna ukubheka ukuthi uyihlonza kanjani ingoma ezokwazi ukungena kubantu
uyabona umbuzo obaluleke kakhulu obuzayo sisimadoladolo mina njengomthandini okwami kwehlukile uyabona okwami kwehlukile akufani nokwamuntu mina kahle kahle mozothi uyabheka imvamisa mina umlomo wami yadala futhi uyabulala mina ngifana nekhehla okuthiwa ekhaya selinjani kuthiwa selikhulile uma lihluthuka noma licasuka sikuyayibheka izinto elikhulumayo ngoba lingathi liyakhuluma liselivala indlela zabantwana futhi ngathi likhuluma kanti selibusisa abantwana uyabo so ngumuntu othi kuyangifikela ukuthi njengamanje lengoma izoba hit mozobheka iParis nje nga interview khona la ukhosini ngathi ngizoyenza noma cuts kwakukhona imqondo nami ukuthi ngizoyenza nomunye umuntu wenza uhlobo lomunye umculo zathi mayifail inhlelo kama-cuts noma idelaya ngase ngithola ulwandle nkulu kwavele kwaphuma lusidoda weParis Paris njengoba nje kumanje igijima kangaka emlandweni owedlule ngizokhumbula ukuthi kwaba khona nezinofobia ngaze ngayenzela music video kanti ngenza music video yezinofobia nje izoba khona in 2 weeks mina ngikhulume before uyabona so ngizama ukuthi into ehit mina kahle kahle noma ingoma into esukuzothandwa ngabantu ngiyakwazi ukuyishayela umhlahlo ngoba vele ngumuntu nje ophila impilo yokuthi into engikhuluma isuke izokwenzeka nento engisolayo isuke isolisa leyo nto uyabona so ngikanjalo nje asikhulume ngokuba ibrand kwakho naleli zinga leli osekulona ukuthi njengomculi nanjengomthandeni ngiyazi ukuthi khona nabanye abantu futhi ababukela kakhulu kuwena nakhona nabanye abaculi futhi ababukela kuwena so uyiqoqa kanjani wena njengebrand nanokuthi ube isibonelo esihle njengomuntu oyibrand ukwenza kanjani ukuthi ukwazi ukuqoqa lokho ukuze kuphile kuwe ube isibonelo esihle yebo okokuqala nje ibrand mina ngaziwa ukuthi ngiyigcokama khona ukuhamba phambili nokuthi ngiyacula umsebenzi wami ngiyawukhathalela uma ngiyongena e-studio angiculela umuntu ongithandayo kodwa ngiculela umuntu ongangifuni ukuthi akangifuni iphinde futhi njalo mangiya kama event ngithenga ishirt elisha elimhlophe i-event ne-event ngisuke nginento emhlophe engizoyiqoka ngoba ibrand ngavuma uyabona iphinde futhi ngikulungela ukuthi makuzoba nodaka lapha ngoba kungoDecember nje lapha engiyakhona kufanele mangifika begcwele udaka abanye abantu mina langabikho kumina uyabona kunezinto ezithile eziningi bese kuzoba nanokuthi ke ibrand yami ayihambisani nalento yokukhuluma kakhulu uyabona ihambisana nokuthi ngenze into nje abantu bechazeke ingakho uzothola ukuthi khona namatema lombhemu ugadla lapha bethithiza njengamafuphe enyoni ingoba isikhathi esiningi ivele impilo esiphilayo nabafowethu labo omshovo nani sihlale kudlalwa nje kumnandi sihleka abantu abaningi bafihlelekile uqobo likamthandini ukuthi umuntu onjani until uze kufikele izinto zo TikTok nokuthi kuvuleleke o live sijwayelo ungena live bakani be understand ukuthi awukwanti lo mbhemu nje uyabo abantu bebazi ukuthi umthandeni umuntu ophakeme ngoba egqoka amashirt amhlophe umuntu oyitshelayo umuntu ongabathanda abantu kodwa manje mase kuvela lezi zinto bakani be experience akhe impilo yami ukuthi lo muntu kanti unjena uyabona okay imzuzu kabasho midnight ngishayile ihora lesishaka lombili ngoba uzwa ke mlalo Ukhozi FM sinaye ke umthandeni SK insizwa la kuyona ke keep ingoma ke iParis hamsana naye ko ulwandle unkulu impisi la bukhoma ke namhlanje la kunamba 100k Masinga Road asazodla imali asazoyidlayo ngoba ke sobe sigijima kanje nge31 ngiyakutshela wena kuyobe kumnyama intaba zikhona ke zilishumi ikhethiwe okuzona engasehlukanisa unyaka esikudingayo nje ivoti lakho uyayizwa ke iParis ngempela kayidlali nezingane ifikile ithando omncane ithando omdala ithando ogogo ithando omkhulu ithandana nombani mthandeni SK uhamba ke nolwandle unkulu uthi ke iParis ukhona kumnikazi wawo la nqo la endlini zomsakazo nansi ingoma nayi ingoma ifikile ngoba sikhuluma ukuthi inama views awu 11 million kumanje okusho ukuthi le ngoma inelikhulu isasasa sifuna ukuzwa ke manje ukuthi uma usukhuluma ke nomlaleli ke wena ke usumtshela ke ngale ngoma yakho nesifiso sakho sezinto ofuna zenzeke njengoba kuzidedwane okubalekile kakhulu lokho umhlaba cishe uyazi manje ukuthi iParis injenge i-out ngenye ingoma nje hamba phambili kuzala zonke ingoma cishe iphume kulonyaka ngoba iParis uzobheka ukuthi moya ko Spotify kuma charts ihamba phambili even ngisho la kade ngishaya unombolo 1 nje lapha ku top 20 nokumlando oqopheke kakhulu oqopheke izingelo phezulu ngoba lokhu kwathi inhlobo masikandakaze ushaye unombolo 1 ku top 20 siyabonga Ukhozi FM ngalokho ezandleni ngicabanga ukuthi futhi ke lokho
ingoma ekhona lapha ku top 20 yalo ukhozi la ifaka khona ngapha futhi ku top 10 yokuhlukanisa unyaka kuyinto enhle kakhulu lokho siyabonga ngiyathemba ukuthi ngoba nguthathile number 1 lapha ku top 20 okhozini ngizophinde futhi nguthathe futhi hayi ukuthi ngizokuthatha senguthathile number 1 ngoba njengamanje sibhizi siyahlela lapha nezinsizwa zakithi lapha umasheshisa umfokaso ovamile lapha eMdletsheni nezinsizwa omaphanga sihlela ukwenza indumezulu enkulu yomcimbi okuselebrate iSong of the Year eMdletsheni emzini impela kaMashando impela ezansi komuzi nje lapha ngimema impela zonke inhlanga amandiya abesuthu amampondo wena belungu wena bani so bafowethu ngiyacela ukuthi siphele khona ngomhla ka6 evikini nje lokuqala makuhlukana unyaka siyawuhlukanisa unyaka siyabonga futhi kakhulu isupport esinikwe yona ku 2023 bafowethu lapha ngiyobe ngihlabe inkomo ezu8 okay ngihlabe inkomo ezu8 isiqiwi lapha sithi songinikelela ngendlula mithe eyodwa noma nje ngenyathe eyodwa bafowethu kukhona lapha imakhi impisi okokuqala emlandweni ukuthi impisi zithole nje ukutreatwa nje okuhle ngoba ithathwa njengabantu abaphula itulo abalahla ipunu uyabona kodwa impisi zizothola nje ukutreatwa kahle khona lapha eMdletsheni bafethu ngomhla ka6 kuJanuary umhla ka6 kuJanuary iyeza iposter nabafethu abaculayo bezo celebrate kanye nathi ukuhlukanisa unyaka ngeSong of the Year iParis siyobe sisonke abafethu kakhulu ngiyabonga abafethu emakhaya sivota kanjani buthi kanjani buthi sisi ngisho ukuthi sivota kanjani ukuvotela ingoma ukuze abalaleli bekwazi ukuthi bayibeke eqhulwini ukuthi ihlukanise unyaka hayi ngicabanga ukuthi impendulo yami ngingaba nayo iqala ngathi ukhozi la iqalwa leyigcina futhi uyabona ngoba kahle ngizokutshela into eseceleni nje angizophuma esihlokweni ngizoba khona ngqo uyabona lapha kahle impela bakhona wena nsizwa yakithi ngicabanga ukuthi uyawazi umlando ngicabanga ukuthi sinoshaka lapha umuntu akasenza ngakhona ilembe leqhamanya amalembe ngokukhalipha angikhumbula ukuthi ushaka kwaqhamuka abantu bakamkhize bamakhela indondo bathi shaka usuyinkunzi impela ke manje kuyoze kube khona ngisho airport kanjwa ngegama lakho kuthiwa uKing Shaka ngoba wena uyiqhawe uyabo manje mina bafowethu ngiumuntu nje ohlukile mina ngiyiqhawe futhi ngiyakwazi lokho futhi ngiyayitshela ngakho ngiyayiqhenya ngakho ngikholelwa ukuthi njoba ngithi nje sine Song of the Year sewuhlukene unyaka iParis isiyo celebrate eMdletsheni ngomhla ka6 sephelele ke bafowethu manje abantu bebamesavota yini imicikilisho eminingi abavota abantu lokho engikubuza yonke indaba enginominate kuyona abavota abantu ngoba nje uma sengixokiza la ngiphinde ngixokiza labazothi abantu yelo mculo semuzwe ekhuluma lapha samuzwe lapha kwaSigujana FM uyabona so ingcono nje kuba ukuthi abantu benza yonke into efanele uyabona ngoba nakuthi beyibeka 12 million ingoma yama abathunywa yimina uyabo bebethanda ingoma nalapho ekhona la konke lapha nominate khona abavote lokuthiwa bakwenze uyabona kodwa bafowethu mina angeke mina mfowethu mina uqhawe bami buphasiswe umuntu akagoba ngoba ugogo akagoba mayithakatha kuyide ekhaya ngeke ezophasisa ukuthi uyaverify manje ukuthi ngempela mthandeni uyiqhawe lamaqhawe uyabona so ke nje ngiyiqhawe mina nabalandeli bami nabantu abakholelwa kumina abazinkumbi futhi ngiyathanda ukuthi abalandeli bayakwazi ukungibonisa lezi zinto kuvotwa kuzona ukuthi baningi kangakanani ngoba lapho kuvotwa khona ila uyibona khona ukuthi hawu kanti ngindoda uyabona yabona ayidu indoda kube iphakethe lakho uyabona abavoteka abantu okay lithini lakho lokuphetha futhi siyavala elami lokuphetha libuyela futhi khona lapho ukuthi eMdletsheni ngiyawuhlaba ngiyawulawula bo siya celebrate siyagida siyadansa iSong of the Year iParis igcokamelisha eMdletsheni emzini kaMashando lapha ekhaya bafowethu ngiyabonga kakhulu nothando nje lwenuke emakhaya bafowethu impisi ziphathe kahle impisi lapha ngizoyibekela izizilithende lazo limhlophe qwa bese ukuthi leke ngeyikhothana ngizoyifakela winlama ngoba mayikahlangana nezimpisi kuyaxatshana uyabo ngizofika ngibounce lapho ungangidleli hayi wasadliwa manje sengakholwa yabona sengakholwa siyabonga awuswe